Sinibingele nonke egameni lomfelo wethu uJesu Kristu. Intshumayelo yethu yanamhlanje siyithulelwa umfethu uMvelo Mkhize. Ngiyabingelela bonke abalaleli ngegama lenkosi uJesu Kristu. Sibonge kakhulu ukuthi nisenathi kule podcast. Isihloko sesiqephu sanamhlanje sithi kungabe inkolo yobuKristu eyabelungu. Is Christianity a white man's religion? Njengabazalwane singaphendula sithini uma kuthiwa inkolo yethu eyabelungu noma yavela ngabelungu na? Siphendula sithini uma kuthiwa inkolo yobuKristu yafika necolonization eAfrika? Kuyiqiniso kangakanani lokho? Imibuso emikhulu yase-Europe kungabe iyona yini eyasungula inkolo yobuKristu? Ungabe inkosi yethu uJesu Kristu ungumlungu na? Ziningi kakhulu ke izindlela zokuyiphendula yonke le mibuzo. I'm sure ukuthi abazalwane abafundile ihistory nepolitiki banazo izimpendulo eziningi. Kodwa ke namhlanje ngeke ngigxile kakhulu. Ngizosika elijikayo sibheke nje kafishane ukuthi lona iBhayibheli kungabe lithini. Okubalekile kakhulu yilokho okushiwo yizwi likaNkulunkulu. Ngoba izwi lenkosi lahlomisa futhi lasiqinisa ekumazini uNkulunkulu ngoJesu Kristu. Umpostoli Paul encwadini yakhe yesibili kwabaseKorinte chapter 10 verse 3 kuya ku5 uthi nakuba siphila sisenyameni kasilwi ngokwenyama ngoba izikhali esilwa ngazo akusizo ezenyama kodwa ngoNkulunkulu zinamandla okubhidliza izinqaba zichithe imidlinzo emibi nakho konke okujulileyo okuziphakamisayo ukuze kumelane nokumazi uNkulunkulu. Kepha sithumba yonke imicabango ukuze ilalele uKristu. Ziningi kakhulu ke futhi izincwadi zeBhayibheli ezingazivula. Kodwa ke namhlanje sizogxila kakhulu encwadini kaMpostoli uPaul kwabaseRoma chapter 3. Yiwona ozoba ngujantshi wenkulumo yanamhlanje. Bengicela ke sihlaziye izizathu ezintathu eziveza ukuthi inkolo yobuKristu kahle kahle akusiyo into eyasungulwa ngabelungu noma abantu ababizwa ngama-Europeans. Isizathu sokuqala, number 1, inkolo yobuKristu ayivelanga ngabelungu ngoba iBhayibheli lifundisa ukuthi kahle kahle isizwe sakwa-Israyeli esaphathiswa izwi nezithembiso zesivumelwano zonke zikaNkulunkulu. Lokho sikubona kuRomans chapter 3 verse 1 kuya ku4. Number 2, isizathu sesibili. Inkolo yobuKristu ayivelanga ngabelungu ngoba iBhayibheli lifundisa ukuthi bonke abantu, which includes Jews and Gentile nations, ukuthi bangaphansi kwamandla esono. Lokhu sikubona uRomans chapter 3 verse 9 kuya ku verse 20. And then isizathu sesithathu nesokugcina. Inkolo yobuKristu akwazi ukuthi yavela ngabelungu ngoba iBhayibheli lifundisa ukuthi uJesu Kristu ungumsindisi wabo bonke abantu. Lokhu sikubona kuRomans chapter 3 verse 21 kugcina ku31. Alright, okay. Ake siqale sibheke isizathu sokuqala. Inkolo yobuKristu akwazi ukuthi yavela ngabelungu ngoba isizwe saka-Israyeli esakhethwa nesaphathiswa amazwi nezithembiso zesivumelwano zikaNkulunkulu. Ake sifunde uRomans chapter 3 verse 1 kuya ku4. Verse 1, ngabe umJuda ubedlula ngani abanye na? Ngabe ubedlula ngokuthi
usokile na? Yebo, ukhona abedlula ngakho ngezindlela eziningi. Okokuqala kungukuthi yibo abaphathiswa amazwi kaNkuluNkulu. Kungani pho abanye bengakholwanga na? Ungakholwa kwabo akukwenzanga ukwethembeka kukaNkuluNkulu ize na? Ngabe kunjalo na? Phinde neze. Kepha makwazeke ukuthi uNkulunkulu uqinisile, kodwa bonke abantu bangamaqambimanga. Njengoba kulotshiwe ukuthi ukuze uthiwe ungolungileyo emazwini akho, unqobe ekwahlulelweni kwakho. Lapha kuverse 1 kuwa uchapter 3 encwadini kwabaseRoma, umpostoli Paul ubuza umbuzo mase eyaziphendula uthi ngabe umJuda ubedlula ngani abanye na? Ngabe ubedlula ngokuthi usokile na? Lapho usuke ekhuluma ngomyalelo kaNkuluNkulu wokusoka okwakuwuphawu lokuba ngaphansi kwesivumelwano sikaNkuluNkulu umekhetha futhi akha isizwe saka-Israyeli ngo-Abraham kwiTestamente elidala. Sizofunda kuGenesis chapter 17 verse 9 kuya ku-11. Ku verse 9 wayesethi uNkulunkulu kuAbrahama, gcina isivumelwano sami wena nezizukulwane zakho. Yilesi isivumelwano sami nawe nezizukulwane zakho okufanele nisigcine. Wonke umuntu wesilisa phakathi kwenu kufanele asokwe, ukuze lokhu kube uphawu lwesivumelwano phakathi kwami nani. Ukusoka yinto ebalekile kakhulu kubaJuda ngoba kwamisa nguNkulunkulu uqobo. Yisizwe sakwa-Israyeli esakhethwa nguNkulunkulu ngoba enecebo lokuletha indodana yakhe emhlabeni ukuze azohlenga abantu baxolelwe izono babuyisane noNkulunkulu ngegazi lakhe. Isizwe sakwa-Israyeli isona uNkulunkulu asikhethile ukuba sibe ngufakazi wakhe, sifakaze ngobungcwele nangobukhulu bakhe. Izizwe zase-Europe azikhethwanga, isizwe saka-Israyeli esikhethiwe nguNkulunkulu. Ku-Isaiah 43 verse 10 no-11, uNkulunkulu wathi uma ekhuluma nesizwe saka-Israyeli uthi, ningofakazi bami kusho uSimakade, nenceku yami engiyikhethileyo, ukuze nazi futhi ningikholwe, niqonde ukuthi mina nginguye. Akukho uNkulunkulu owenziwa ngaphambi kwami, futhi akekho oyokwenziwa ngasemumva kwami. Mina nginguSimakade, ngaphandle kwami akekho umsindisi. Uma futhi uPaul ebuza ukuthi ngabe umJuda ubedlula ngani abanye na, lapho usuke eseqhathanisa umJuda nomuntu wezizwe. Ama-Gentiles wona awasokile ngoba ayengaphandle kwezivumelwano zikaNkulunkulu. Abangcwelisiwe nguNkulunkulu, bakude noNkulunkulu ophilayo futhi bakhonza abanye onkulunkulu. Ngalokho-ke umJuda uyamdlula umuntu wezizwe. Umpostoli Paul futhi uma ebhalela ibandla lase-Efesu ku-chapter 2 verse 11 kuya ku-13 uthi, ngakho-ke khumbulani ukuthi nanikude ningabezizwe ngokwenyama, nibiza ngokuthi nibiza ngokuthi ningabangasokile yilabo ababizwa ngokuthi basokile, okwenziwa ngezandla enyameni, ukuthi ngaleso sikhathi naningenaye uKristu, ningaphandle komphakathi wakwa-Israyeli, ningabafokazi ezivumelwaneni zezithembiso, ningenathemba futhi ningenaNkulunkulu emhlabeni. Kepha manje kuKristu Jesu nina enani kade nikude senenziwe nabaseduze ngegazi likaKristu. Uma sizokhumbula nje kafishane umlando wedolobha
lase-Efesu ngezikhathi zikaPaul. Leli dolobha lalibuswa ngamaGreek namaRoma, licebile kakhulu kwezemfundo. Futhi kwakunamathempeli amakhulu lapho kwakukhonza khona izithixo zamaGreek. Ngakho-ke singasho ukuthi kuyo le ncwadi yabase-Efesu uPaul wayecabanga bona labazalwane ababengamaGreek namaRoma ngokuzalwa. Yibo-ke abelungu base-Europe laba uPaul akhuluma nabo, ababengaphandle komphakathi wakwa-Israyeli, bengenaNkulunkulu, bengakasindiswa ngokukholwa uJesu Kristu. Impela umJuda uyamdlula umuntu wezizwe ngezindlela eziningi. KwabaseRoma chapter 3 verse 2 uPaul uyasho futhi uthi yebo kukhona abedlula ngakho ngezindlela eziningi. Okokuqala kungukuthi yibo abaphathiswa amazwi kaNkulunkulu. Ngempela abaJuda bayabedlula abezizwe ngezindlela eziningi, ngoba lonke iTestamente elidala lithinta isizwe sawo. uNkulunkulu wakhetha ukuzembula kubaJuda, wenza isivumelwano noAbraham, noIsaka, noJakobe. Wabanikeza umthetho ngoMose, wabanikeza inkonzo yeTabernacle, neJerusalema uqobo kwabangilabo. Okukhulu kunakho konke ukuthi indodana kaNkulunkulu yazalelwa esizweni sabo. Uma uPaul ekhuluma ngamazwi kaNkulunkulu, lapho usuke ekhuluma ngayo yonke imibhalo yeTestamente elidala efakaza ngoKristu, ekubala kuyo umthetho kaMose, abaprofethi namahubo. Yonke lembhalo yayithembisa ukuthi uMesiya wabaJuda uzofika azosindisa uIsrayeli nazo zonke izizwe zomhlaba. AbaJuda baphathisiwe lenkonzo noma lamazwi. Kodwa ke umnikazi walendaba esikhuluma ngayo namhlanje nguNkulunkulu. Akusiwona amaJuda abanikazi, ngoba bona kahle bakhethiwe futhi baphathisiwe amazwi kaNkulunkulu njengezisebenzi zikaNkulunkulu. Uma siqhubeka ku-Romans chapter 3 verse 3 uthi Paul, kungani pho abanye bengakholwanga? Ukukholwa kwabo akukwenzanga ukwethembeka kukaNkulunkulu ize na? Phinde neze, kepha makwazeke ukuthi uNkulunkulu uqinisile, kodwa bonke abantu bangamaqambi manga. Njengokuba kulotshiwe ukuthi ukuze uthiwe ungolungileyo emazwini akho, unqobe ekwahluleleni kwakho. Ukuthi basekhona abaJuda abangamkholanga uNkulunkulu, ukuthi kwaba khona abaJuda futhi abangamkholwanga uNkulunkulu, kufakazela kona impela ukuthi indaba yezithembiso zikaNkulunkulu eziseBhayibhelini azivelanga ngisho nangabaJuda. Inkolo yobuKristu ayivelanga ngabantu futhi ayimile ngabantu. Umnikazi wendaba uNkulunkulu nendodana yakhe uJesu Kristu. Yonke into eyenzekayo yenzeka ngoba uNkulunkulu ungumdali wezinto zonke futhi nguyena ohlela konke. Awukho okwenzekayo ngaphandle kwemvume yakhe. Banecala kodwa abaJuda abangamkholwanga uNkulunkulu, kodwa ungakholwa kwabo nokungalaleli kwabo akulivimbanga icebo likaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uthembekile emazwini akhe. Uyazigcina ngokuphelele zonke izithembiso nezivumelwano zakhe. Ku-Isaiah 46 verse 9 no verse 10 uNkulunkulu uthi, khumbulani izinto zokuqala zasemandulo, ngokuba nginguNkulunkulu
akekho omunye, akekho onjengami, owamemezela phambilini okuyakuza nasemandulo izinto ezingakenziwa, ethi icebo lami liyakuma, ngiphumelelise yonke intando yami, ngifeze zonke izifiso zami. Isizathu sesibili, inkolo yobuKristu akusiyo into eyavela ngabelungu, ngoba iBhayibheli lifundisa ukuthi bonke abantu bangaphansi kwamandla esono. Lokhu sikubona kuRomans chapter 3 verse 9 kuya ku20. Ake sifunde uverse 9, from verse 9. Singabuye sithini na? Sibadlula ngani na? Ngalutho. Ngoba sivele sahlulele ukuthi bonke abaJuda namaGreek baphansi kwamandla esono, njengokuba kulotshiwe ukuthi akekho olungileyo, akekho noyedwa, akekho onokuqonda, akekho ofuna uNkulunkulu. Bonke baphambukile, baphenduka into engenamsebenzi walutho. Akekho namunye owenza okuhle, akukho noyedwa vo. Umphimbo wabo uyithuna elivulekileyo, bayakhohlisa ngezilimi zabo. Isihlungu sezinyoka siphansi kwezindebe zabo. Umlomo wabo ugcwele iziqalekiso nobuthi. Izinyawo zabo ziyashesha ukuyochitha igazi. Incithakala nosizi kusezindleleni zabo. Abayazi indlela yokuthula. Akukho ukwesaba uNkulunkulu phambi kwabo. Kepha siyazi ukuthi lokho okushiwa ngumthetho ukukhuluma kulabo abaphansi komthetho, ukuze yonke imilomo ithuliswe, umhlaba wonke ubhekane necala kuNkulunkulu, ngokuba akukho umuntu oyakulungisiswa ngemisebenzi yomthetho ngaphandle kwakhe. Ngenxa yomthetho kwaba khona ukwazi isono. KwabaseRoma chapter 3 verse 9. Singabuya sithini na? Sibadlula ngani na? Ngalutho. Ngokuba sesivele sahlulele ukuthi abaJuda namaGreek baphansi kwamandla esono. Umuntu ongakholwa ngokwemvelo yakhe akamfuni uNkulunkulu, uxabene noNkulunkulu, uyisisa sikaNkulunkulu, futhi akazamukeli izinto zikaNkulunkulu. Konke lokhu kuyisithelo sokuba ngaphansi kwamandla esono. Uma uPaul manje esekhuluma ngendaba yesono, uyabalinganisa abaJuda namaGreek. Uthi bonke bangaphansi kwesono, naye futhi uyazifaka njengomJuda. AbaJuda abangcono kunabantu bezizwe uma sesikhuluma ngesono. Isono siyinkinga sabo bonke abantu abakhona emhlabeni. Zonke izizwe zonakele. Wonke umuntu uyisoni ngoba uzalwa eyimbewu eyonakele ka-Adam. Wonke umuntu unecala lokuphula umthetho kaNkulunkulu. Umthetho wabekela ukusikhombisa ukonakala kwethu nokusikhombisa ukuthi sidinga umsindisi, ngoba asikwazi ukuzikhipha emandleni esono ngemizamo yethu. Siyona ngokucabanga, siyona ngokukhuluma, siyona ngokwenza, futhi siyona ngokufisa. Ukuthi kungakhona isizwe esihlukumeza esinye isizwe, lokho kukhombisa isono sokungamesabi uNkulunkulu nokuba nezinyawo ezisheshayo ukuyochitha igazi.
ukuthi kungakhona abantu abakhonza amadlozi noma onkulunkulu bokuzakhela. Lokho kukhombisa ukukhohlakala nokumzonda uNkulunkulu. Isono siyinkinga ngoba sisenza sikhetha ukuthobela uSathane kunokuthi sithobele uNkulunkulu. Isono sidale ukwehlukana phakathi kwabantu noNkulunkulu. Uma ngempela kuthiwa iBhayibheli labelungu noma abaJuda pho nabo babalelwane njengezoni. Yindaba nabo bebala njengabantu abangalungile futhi abangamesabi uNkulunkulu. iBhayibheli lifundisa ukuthi bonke abantu bonakele emehlweni kaNkulunkulu ongcwele. Bonke abantu bayizoni nezikhohlakali. Akekho ongcono kunomunye, akekho olungile kunomunye. Lokhu kungukwehlulela kukaNkulunkulu owazi yonke imicabango nobunjalo bezinhliziyo zabantu ezikhohlakele. iBhayibheli lingumqondo kaNkulunkulu. Liphethe amazwi kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu kuphela okwazi ukukhuluma ngabantu ngalolu hlobo. Ayikho incwadi ehlulela abantu njengeBhayibheli. Lokhu kukhombisa ukuthi iBhayibheli alikaze laba ngumcabango womuntu. iBhayibheli liyincwadi likaNkulunkulu. Isizathu sokugcina, isizathu sesithathu. Inkolo yobuKristu akwazi ukuthi yavela ngabelungu noma eyabelungu ngoba uJesu Kristu ungumsindisi wabo bonke abantu. Lokhu sikubona uma sifunda kuRomans chapter 3 verse 21 kuya ku31. Ake sifunde khona masinyane. Kepha manje ukulunga kukaNkulunkulu kubonakalisiwe ngaphandle komthetho. Kufakazela ngumthetho nabaprofeti. Ukulunga kukaNkulunkulu okuvela ngokukholwa kuJesu Kristu kubo bonke abakholwayo. Ngokuba akukho mehluko. Ngokuba bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Balungisisiwe ngesihle ngomusa wakhe ngokuhlenga okukuKristu Jesu. Amisileyo uNkulunkulu ukuba abe yinhlawulo ngokukholwa egazini lakhe, ukuze kubonakaliswe ukulunga kukaNkulunkulu nokuyekela kwezono ezazenziwe phambilini ngenxa yokubekezela kukaNkulunkulu ukuba kubonakalise ukulunga kwakhe esikhathini samanje ukuze yena abe ngolungileyo, abe ngumlungisisi waloyo okholwa kuJesu. Ngakho-ke kuphi ukusigabisa na? Akukho nhlobo. Ngenxa yamuphi umthetho na? Ngokwemisebenzi na? Qhabo, kodwa ngomthetho wokukholwa. Ngakho-ke sithi umuntu ulungisisa ngokukholwa ngaphandle kwemisebenzi yomthetho. Ngabe uNkulunkulu ungowabaJuda kuphela na? Ngabe akasiye yini nowabezizwe na? Yebo, nowabezizwe futhi. Njengalokhu emunye uNkulunkulu oyakulungisisa abasokileyo nabangasokile ngokukholwa. Ngakho-ke umthetho siwenza ize yini ngenxa yokukholwa na? Cha, akunjalo, kodwa siyawuqinisa umthetho. Izindaba ezinhle lezi. Ivangeli liyizindaba ezinhle. uNkulunkulu wenzile indlela yokuthi bonke abantu babuyisane naye ngokuthumela indodana yakhe ukuba azofa esiphambanweni mase eyavuka ethuneni ngosuku lesithathu. Bonke abantu bonile kodwa ngomusa kaNkulunkulu uJesu Kristu umisiwe ukuba abe yinhlawulo ngenxa yezono zabantu. Ngokukholwa uJesu Kristu abantu bayalungisiswa, baphiwa ukulunga kukaNkulunkulu. Yebo uNkulunkulu uvamile ngomusa nangentethelelo nangothando, kodwa futhi ungumehluleli olungileyo. uNkulunkulu akasilo ke ijudge elicorrupt
elingenisa abantu ezulwini ngo-backdoor. Asikho isono azizibayo uNkulunkulu. Kumele ajezise isono ukuze kwenzeke ukulungiswa. Ku-Exodus chapter 33 verse 7, uMose uyasikhumbuza ukuthi uNkulunkulu ugcina umusa kubo abayizinkulungwane, athethelele ububi neziphambeko nezono, nokho akamyeki engamjezisanga onecala. uJesu ujezisiwe endaweni yezoni, wasiphuza sonke isitsha solaka lukaNkulunkulu ukuze bonke abazokholwa nguye bangeke besahlulela ngoba sebelungisisiwe futhi bahlanziwe izono ngegazi likaJesu. Ngakho ke isiphambano ngesiphambano inkosi uNkulunkulu usiyakwazi ukuba ngolungileyo futhi abe ngumlungisisi kwabakholwa kuJesu. Bonke abantu abazosinda olakeni oluzayo bazosinda ngoba uJesu ubahlawulele zonke izono zabo. Ongakholwa kuJesu uzozihlawulela yena izono zakhe esikhogweni. Kungabe inkolo yobuKristu yabelungu na? Cha, ngoba uPaul kuRomans chapter 3 verse 29 uthi uNkulunkulu ungowabaJuda nowabezizwe uma belungisisiwe ngokukholwa uJesu. Kungabe inkolo yobuKristu eyabelungu na? Cha, ngoba uJesu Kristu wathi kubafundi bakhe kuMatthew chapter 28 verse 19 no-20, wathi hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhaphathise egameni likaYise nileNdodana nelikaMoya oNgcwele, nibafundise ukugcina konke enginiyalele ngakho. Niyabona mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Sengiphetha nje kulesiqephu sifundile ukuthi inkolo yobuKristu akwazi ukuthi yavela ngabelungu ngoba isizwe sakwa-Israyeli esakhethwa nesaphathiswa izwi nezithembiso zesivumelwano sikaNkulunkulu. Futhi sifundile ukuthi inkolo yobuKristu akwazi ukuthi kungaba yabelungu ngoba iBhayibheli lifundisa ukuthi bonke abantu baphansi kwesono. Futhi inkolo yobuKristu akusiyo into yavela ngabelungu ngoba uJesu Kristu ungumsindisi wabo bonke abantu.